Abelungu abagxilile la kahle kahle. Abelungu bagxile ukuthi bona kumele bekhanda imali benza amabhizinisi. Abagxilile kule nto le. Hayi ukuthi futhi abangagxilile kule nto le. Ngoba uNkulunkulu abamazi bayamazi but bayazi leyo ukuthi is a fake god le yala iBhayibhelini into engekho. Ungangizwa kabi. Qinisa ohlezi kuyiqiniso. Abantu kudala babevele bemazi uNkulunkulu. Okhokho bekhuphele entabeni bokhuleka becela imvula futhi imvula yenzeka. Ubani ongakhuphela entabeni manje ecela imvula yini akekho. Cause babulawa yilo uNkulunkulu oyifake. uNkulunkulu uthi ukuthele njengamanje cause uNkulunkulu wesithixo ongeyena wangempela. Khohliswa abelungu ukuthi abefuna ukubusa kulelizwe ngalamasimba lawa. Mina ngiyanyisa kabi nje mangizongela ekhaya ngizongihlasela ngizongitshela ngalodoti. Ukuthi umuntu wakithi ongasekho useyidimoni. Lona ke usaphila lona kola lesithombe usaphila yena. Wena uzongitshela ngalo uyaphila. Ngithi yabo ayenze sense le nto le. Ayenivulela umqondo omkhulu. uNkulunkulu umuntu okukhonza hayi kodwa lo. Hayi lo waseBhayibhelini.